Lezi indaba sidinga ukuthi zize zikhulunywe ugogo nomkhulu. Umzali nje ekhuluma nabantwana bakho basharelele lizwi because ikhona elikwenzayo kubona bebancane. You may never know wena nje you are just sharing izwi likaNkulunkulu kanti khona okutshalekayo kubantwana. Welcome once again kuKota 2 Media. Igama lami ngumduduzi ngwakashabangu. Sibingelele, sibonge ipresence kaMoya oNgcwele. Sibonge nje ubukhona bakhe nokuhlala esigayida kuzona zonke izinto. Sibonge futhi Baba wethu osezulwini, sibonge Nkosi yethu Jesu Kristu. Ngibingelele nje abangcwele futhi kwizindawo zonke. Nonke nje la kufinyelela khona imessage yeKota 2 Media. Mhlawumbe uyaqala ukuhlana nale channel ngizothi ungashintshi. Ungayindawo lahlekanga. La ekhaya sikhuluma indaba nje ezimnandi, indaba ezithinta umuntu kanye noNkulunkulu. Ngiphinde ngibonge nje bazalwane ngokusubscribe, ngokulike, ngokucomment okuhle. Siyabonga kuma channel partners nonke nje inkosi inigcine inibusise nangayo yonke support evelayo. Siyabonga bazalwane konke okuhle enikwenzayo. Niyazazi nina lapha enikhona. Siyabonga kakhulu inkosi. Ngiphinde futhi ngicizelele nje indaba yomkhuleko nge-27 April. Ngithi usasekhona saqhubeka nje bazalwane, ipace yethu nje yomnikelo siyacela nje ukuthi ayiqhubeke asikafiki indawo impela. Sasekude ukuthi sifike kahle kwibudget yomkhuleko nge-27 April. Ngiyazi khona makukhulunywa ngemali impela abantu abaningi into abangayithandi. Kodwa nje siyacela siyanxusa nje ukuthi lokho nakho bulokhu uqhubeka nje nawa ama details la ezansi ukuthi ibank ye-FNB konke nje la uzofaka khona. Siphinde sibonge kakhulu kulaba already asebenikelile futhi abalokhu beqhubeka benikela. Siyanibonga kakhulu nje. Inkosi lokhu inigcina enibusisa. Siyabonga nje bazalwane konke okuhle nikwenzayo. Ayesizongena ke kwimessage yanamhlanje etholakala encwadini nje ayengiqalela kuMatthew 9. Indaba nje ngiyathanda ukuthi ngiqale kuyo le ndaba ngoba kuningi okukhona. La sikhuluma khona nje ngala madoda amabili ayezimpumputhe. Ake ngiyixoxe nje namhlanje. La madoda amabili ayezimpumputhe alandela uJesu Kristu azomcela ukuthi acela ukuthi abone. Balokhu bayamlandela bathi indodana kaDavid esihawukele. Bazocela nje ukuthi babone. And uJesu mangabe esebabuza uthi niyakholwa yini ukuthi ngingakwenza lokhu. uMatthew 9 leyo mungasifundela nje from verse 27 uzuze ufike nje lapha ku verse 31. uJesu ababuza ukuthi niyakholwa yini ukuthi ngingakwenza lokhu. Uma ngabe iliphi lelo verse uverse 28, do you believe that I'm able to do this? They said to him, yes Lord. Last line yakhona. Babu uyababuza niyakholwa nithi ngakwenza lokhu. Bathi yebo Nkosi. Bese ithi la ku verse 29, then he touched their eyes. Emva kwalokho wabathinta amehlo saying wathi kubo. Ngoba indaba ngokukhuluma. Wasekhuluma uJesu wathi according to your faith let it be to you. And esiyezwa ku verse 30 ukuthi and their eyes were opened. Emva kwalokho angikhathali ukuthi umuntu angathini. kuJesu Kristu ikhona healing. Ukuphila konke okudingwa umuntu kuJesu Kristu. Lokho mina kungenza ngibone nje ukuthi uNkulunkulu mayedala umuntu wayemdalela ukuthi umuntu makaphelele. Umuntu abe namehlo abone, abe neindlebezo, abe nomlomo akhulume, nezandla, everything esemzimbeni yakhe ifunction properly. uNkulunkulu wayemdalela nje umuntu ukuthi aphelele umuntu. Kwabanye-ke kwenzeka ukuthi njengalaba nje ababili ababezimpumputhe, I believe ukuthi inhloso kwakuwukuthi uNkulunkulu abonisa amandla akhe ukuthi unamandla kangakanani ukuthi noma usuzaliwe ke uyimpumputhe, noma usuzaliwe mhlawumbe ne-disability ethile leyo wazalwa nayo. Uma ngabe ukholwa, ngizothi mina angikhathali ukuthi umuntu uthini, angikhathali ukuthi noma ngabe umfundisi powerful kangakanani indawana thizeni uthini. Uma ngifunda leli izwi, ngilifunda lonke nje izwi, ngifunda iBhayibheli, ngiyathola ukuthi ihealing ikhona futhi iza ngoJesu Kristu. Lo esathunyelwa yena wezemhlabeni owazosifela amacala ethu, wazosifela izono zethu, wayengenacala thina esasinamacala. Akathathanga kuphela amacala ethu, akathathanga kuphela izono zethu.
waphinde futhi wasipha even ne-healing. Lonke uhlobo lwe-healing ongalicabanga lukhona kuJesu Kristu. Kuphela into eyenzakalayo omubi nje uhlaze nama-tricks. Ngiyanothisa ukuthi ngisho noma ngathiwa umuntu o-powerful kangakanani mhlampe ekushumayeleni, mhlampe umprofeti obona kangakanani, yazi omubi uyazama ngazo zonke indlela ukuthi iba powerful ke lapho powerful khona. But ungazi konke futhi ungakwamukeli konke okunye ungakwamukeli. Ikuphi nje okufana ne-healing. Bakhona abantu who are very very powerful ey'ntshumayelweni abanama-revelations. Bakhona abantu abaneziprofetho. But when it comes to healing, abanye babo, when it comes to healing uthola ukuthi umuntu akwamukele lokho kugula ukuthi hayi lokho kugula nje kwami esenginakho esengiphila nakho, akayikholwa le eyokuthi ungaphila kuJesu Kristu kukhona konke ukuphila okudingwa umuntu. Ingakho ngithi angikhathali ukuthi umuntu angathini. Konke ukuphila okudingwa umuntu, yonke inhlobo yokuphila edingwa umuntu itholakala through Jesus Christ. I-healing ikhona uma uza kuJesu Kristu. Kuphela nje uma ngabe ebabuza lapha uthi niyakholwa yini, bathi bona yebo siyakholwa. Mayeqeda uthi according to your faith, makube njalo-ke. Ngempela futhi wasebathinta amehlo waseyakhuluma wathi lithi wabathinta amehlo waseyakhuluma athi according to your faith let it be. Makwenzeke ngokukholwa kwenu. Indaba nje ngokukholwa kwethu thina abantu. That's why ezinye zezinto when it comes, especially when it comes to healing, that's why abanye bethu ababi healed. Ngani? Ukukholwa kwethu lokho ukuthi no mina sengamkela ukuthi lokho kugula kwami. Ngiyazazi mina inkosi yangisebenzisa futhi nje ngendlela engamandla kakhulu kabi. But when it comes to ukugula okuthile, I know lokho kugula kwami. According to your faith, kuba nje kanjalo. Laba ngokuthi faith yabo yayithi nje thina sifuna ukubona and ngempela futhi babona. Lokho okufunayo. Yabona lokho othi ikhona okufunayo. Ngithi mina uzokuthola mawuza kuJesu Kristu. But ake siqhubekise lapha ya same book kaMatthew siye ku verse chapter 21. Siqale from verse 18. Siqhubeke nje siqhubekele phambili. Sizwe izwi lizikhulumela lona. La ku verse ku chapter 21 kaMatthew from verse 18. Lithi, now in the morning as he returned to the city, he was hungry. uJesu lo ebuyela futhi kwisithi edolobheni. Lidleli zwalamba. 19, and seeing the fig tree by the road, he came to it and found nothing on it but leaves, and said to it, let no fruit grow on you ever again. Immediately the fig tree withered away. Lidlelizwe uJesu uhlangana nehlahla lesi somkhiwane, ngoba ukuseni edolobheni mayedlula nasi ihlahla esomkhiwane, mayethuthu uyofuna ukuthi ama-fruit phela omkhiwane athathe adle, kwatholakala ukuthi cha kulesi sihlahla akunalutho, kuphela nje khona amaqabuka. And ayisizini yokuthi lesihlahla kumele ngabe sesinomkhiwane, kodwa lesihlahla sitholakala singenawo umkhiwane. And then uJesu uyakhuluma, lithi wakhuluma la, he said something. Lithi, and said to it, wathi kuwo, let no fruit grow on you ever again. Wavele nje wasiqalekisa lesihlahla somkhiwane. And lelizwi after sesiqalekisile, ngoba wakhuluma isiqalekiso esihlahleni somkhiwane, khona lapho leso sihlahla savele sabuna. Khona lapho esakhona ke ngale ndaba. Lithi uverse 20. Sitholeka manje la nje masiqala ku verse 20 sizothola ilesson. Lisho njalo ihloko salapha lithi the lesson of the withered fig tree. Isiphi isifundo esisitholayo la ukuthi uJesu edolobheni hlana nesihlahla ulambile uthi ufuna umkhiwane awukho khona isizini ukuthi kumele ngabe kunomkhiwane but khona nje amaqabunga kuphela ama leaves. Qeda uyasiqalekisa ngempela sabuna same time. Khona okufanele sikufundeke la. Ikuphi lokho esikufundayo? Ithi ku verse 20. And when the disciples saw it, they marveled, saying, how did the fig tree withered away so soon? Bakubona lokho abafundi bakhe ababehamba naye. Hayi bamangala kakhulu impela ukuthi kwenzakala kanjani ukuthi ihlahla somkhiwane
wasiqalekisa savele sabuna ngokusheshsha okungaka. Lalela ke uverse 21. So Jesus answered and said to them, uyabaphendula kuJesu uthi, assuredly I say to you, if you have faith and do not doubt. Ngime nje la, so hamba nayo kancane kancane. Uthi ngiqinisile, assuredly, truly truly, verily, yilokho akushoyo, isiqinisekiso lesi esishiwo uJesu Kristu. Angithi yena uye wakhuluma esihlahleni wathi makungaphinde kube nama-fruits, kungaphinde kube nomkhiwane kulesi sihlahla. Savele sabuna right khona lapho lesi sihlahla. Uthi-ke kuJesu Kristu ngiqinisile, le isibiza thina ukuthi njengoba ethi nje assuredly, sikuthathe ngokuthi ngempela kuliqiniso lokho akusho ngoba vele kuliqiniso. Okwethu nje ukwamkela. When it comes to izwi likaNkulunkulu, okwethu ukulibelieve nje. Ufane nomntwana, yazi umntwana uma ngabe efundiswa umzali noma efundiswa uthisha esikoleni, umntwana owamkela noma ngabe yini because uwumntwana, akalokho ephikisa. Ufane nomntwana ungaphikisi lutho, yebo sibadala sineyingqondo siyacabanga, but ingqondo zethu zine corruption because nomubi yakwazi ukuzi overtake. So when it comes to iBhayibheli, yiza njengomntwana uthi ngizowuthatha kunjengoba kunjalo. Uma ngabe kusho izwi ngikwamukela kunjengoba kunjalo ngoba ukaNkulunkulu futhi kuliqiniso. Kodwa once wancika koyakhe understanding, eyakhe understanding ine corruption, inalomubi, omubi yakwazi ukuthi amoshe yonke imessage kaNkulunkulu. Uthini uJesu? Uthi ngithi kini, uma ninokukholwa, ngihleli nje kule ndaba yokugcizelela nje indaba yokukholwa because mangabe singaba nokukholwa isinganqoba izimpi zonke futhi izimpi esibhekana nazo so inqoba vele ngokukholwa ngoba vele thina singabantu ababizelwe ukukholwa. Sikholwa singabonanga kodwa sikholwa ukuthi lokho esingakubonanga siyakholwa ukuthi kuzoba khona, sikubone siqale sakukholwa singakakuboni ukuthi kuyogcina sekuba khona. Uthi ke kuJesu Kristu, uma ngabe niba nokukholwa ne-faith futhi ningadoubt, do not doubt. Yingakho ngithi mawulifunda leli zilifundo linjengoba linjalo nje, ungezi nama-doubt, ungathi kodwa into engakaze ngayibona le ayaya ngathi ayikho lento. The minute you doubt usuvumela omubi wa-overtaker and then-ke ngeke isenzeka nalento obukade uthi ayikholwa. Kholwa, ungasoli lutho, ungangabazi lutho, ungadawuthi lutho. Uthi uJesu mangabe singaba wayekhuluma nabafundi bakhe namhlanje lelizwe likhuluma nami nawe, likhuluma nathi thina esilifundayo. Uma sinokukholwa futhi singasoli singangabazi, uthi you will not only do what was done to the fig tree. Uthi anizukwenza kuphela lokho engikwenze mina kule sihlahla somkhiwane. Uma usifunda kahle lesi statement, uthi anizukwenza kuphela lokhu mina engikwenze kulesi sihlahla somkhiwane. Okusho ukuthi nami nawe singakwazi ukwenza lokhu akwenza kusihlahla somkhiwane. Ngempela wahlangana nesihlahla esomkhiwane, kumele ngabe sinama-fruit omkhiwane, but kwatholakala ngekho. Wakhuluma, wasiqalekisa, sabona same time. Uthi nami nawe sina that power. Uthi futhi asizukwenza kuphela lokhu yena akwenze kusihlahla somkhiwane. Uthi lokhu nami engikwenze kusihlahla somkhiwane nani ningakwenza. Kodwa kusikhona kuphela lokhu eningakwenza. Uyabona nje ukuthi into uNkulunkulu ayifake emntwini ipowerful kangakanani. Uyabona ukuthi authority namandla uNkulunkulu nje awavele wawadelegate kumuntu makhulu kangakanani. Sikhuluma izinto zenzeke. Uma siqalekisa ngempela futhi sikhuluma siqalekise kuqalekiseke ngempela. Kufana noma sibusisa sibusisa kubusiseke ngempela. Well thina sibizelwa ngakuqalekisa ke. Kusiyona yethu inkonzo. Ethi inkonzo yokubusisa. But uthi uJesu ayithi siyafunda kulento ayenze kusihlahla somkhiwane, waqalekisa isihlahla, azange aqalekisa umuntu, waqalekisa isihlahla. So siyafunda la ukuthi ipower yamazwi uma ngabe wakhuluma. Uma kodwa unokukholwa ungadoubt, une-faith ungadoubt. Nokuyokwenzeka lokho. Lalela-ke, uthi anizukwenza lokho kuphela, lokho mina engikwenza isihlahla somkhiwane, but also if you say to this mountain. Underline la mazwi lawa athi but also if you say, if you say, uma nikhuluma noma uma nithi
cause indaba isekukhulumeni. Ikuphi mina nawe sikukhulumayo? Sikhuluma amazwi athini, sikhuluma amazwi anjani, ayakha yini lamazwi sakhulumayo noma ayabhidlisa? Ngoba sikukhulumayo ilokho kuyokwenzeka. Silokho esiyikho today ngenxa yamazwi esiwakhulume before. Ngamazwi esiwakhulumile izolo. Sikhuluma ungabazi izolo, namhlanje siphila impilo yongabazi. Sikhuluma ukwamkela izifo, sikhuluma ukwamkela konke okuhlupheka, namhlanje siphila leyo mpilo yokuhlupheka. Indaba isekukhulumeni. If you say, the power yokukhuluma, and ipower yokukhuluma kumuntu onefaith futhi engadoubt. And ngiyakunotice isikhathi esiningi ukuthi thina abantu nje, yabona, when it comes to izinto ezinegative sikhuluma leyo nto ngefaith futhi singadoubt. Sikhulume into esiqalekise ezimpilweni zethu, kodwa lento isiqalekiso lento esiyikhulumayo. Mase sesidla lokho esikukhulumile siphinde sokhala futhi kuNkulunkulu. Uma ke singayijika lento with faith and without doubt, sikhuluma ukuphila ke manje. Ngithe mina sibizelwe ifaith, thina sikhuluma ukuphila entweni ingekho ibe khona. Lisho njalo izwe lapha kwiHebrews 11 verse 1. Faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen. Thina sikholwa singabonanga. Kuthi kungekho lutho efrijini, uthi kukhona ukudla, kugcwele ifriji. Uthi ugula, uzwa amapain emzimbeni, uthi angiguli ngiyaphila. Ukhuluma ifaith, futhi ukukhuluma lokho with no ungadoubt, ungasabi lutho. But uma ngabe uzawukwenza lokho, lalela izinhlungu, lalela indlala, uzagcina ukhuluma amazwi wrong. Lalela ke uthi sawukhuluma sithi entabeni, uthi sizothi kule ntaba, be removed and be cast into the sea, it will be done. Angiqalele kahle phansi. Assuredly I say to you, if you have faith and do not doubt, you will not only do what was done to the fig tree, but also if you say to this mountain, umukhuluma, say something, be removed and be cast into the sea, it will be done. Kuyokwenzakala. Ngisho noma mina ngikhuluma esihlahleni esabutha sisabuna same time, uJesu loyo uthi nina ningakhuluma entabeni. Utshela intaba ukuthi intaba hamba uphonse kolwandle, intaba iyosuka iphonse kolwandle. Kodwa uma ngabe lokho ukwenza ngefaith futhi ungadoubt, lokho kuyokwenzeka. Indaba nje selekuthina. Ngiyakhumbula mina sisebancane ngoba ngikhule ekhaya komama kakhulu. Ugogo wasekhaya komama, ugogo zala umama, wayemthanda uNkulunkulu leya gogo kakhulu, wayemthanda. Every day masolala thina besikhuleka, every day kuphinde kufundwe nezwi, besicula, kufundwe izwi, sipractice ukushumayela, sibhedele singazi lutho. But ngangiyithanda imessage yakhe ugogo nomama, kaningi bebethanda ukukhuluma ngendaba yefaith, and baphinde bebethi mabekhuluma ngale faith yokuthi ungakhuluma entabeni phonse kolwandle, awaziyanga at that time. Nganginokusho ngithi hey, yazi nami ngifuna ukuthi mase ngikhulile nami ngiyitshela intaba ukuthi yabona ntaba suku uphonse kolwandle, ngiyayifuna le faith. Ngangisho nje ngisasemncane ngingazi lutho, mangizwa ngoElijah bakhuphuka ngenqola yomlilo, ngizwe lento, ngiyithanda lento, ngithi nami ngifuna ukufana noElijah. Nami ngifuna ukuba indoda kaNkulunkulu, ngikhuphuke ngenqola yomlilo, ngibuyele kuNkulunkulu. Yayibona nje leyo nto leyo esasiyifunda sisebancane. Kubalekile abantwana bethu sibafundise emakhaya silokho sisebancane lezi indaba sidinga ukuthi zize zikhulunywe ugogo nomkhulu. Umzali nje ekhuluma nabantwana bakho, basharelele lizwi, because ikhona elikwenzayo kubona bebancane. You may never know wena nje you are just sharing izwi likaNkulunkulu, kanti khona okutshalekayo kubantwana. Kutheke ke noma sekufika isikhathi ke mina sokuthi ke manje sengaqala ngishumayele ngokubizwa ke inkosi. Mangiqala nje ngiyetimeleni, cause semasontweni kwakukhona ukungamkeleki kahle. Uyabona ma umfana nje sasemncane uqhamuka sekukhuluma indaba zokuthi ubiziwe uyashumayela, kuthiwe hayi cha mana yima kancane. Ngapha inkosi yona kodwa ithi shumayela, futhi yakupha nezwi ukuthi nakhe ngifuna ushumayele ngakho. Ngapha emasontweni kuthiwa yima kancane, ngagijima ngaye etimeleni. Mangifike etimeleni ngaya knowing very well ukuthi ngiyobhekana nabantu abazinhlobonhlobo, abanye babo ba negative, abanye babo ngase ngibukile kwabashumayelile before ukuthi we
ya nje inzima impilo yakhona, sometimes uyamukeleka, sometimes ungamukeleki, but ngaya nginekukholwa nje ukuthi njengoba ngiyoshumayela mina ngiyodlulisa imessage futhi angidawuthi lutho ngeke ngikhulumayo ngoba ngiyakwazi ngikhulumayo kuliqiniso. Kwaqala lapho-ke nje because ifaith iya-build up, i-start somewhere la uNkulunkulu nje athi qala khona uzoyibona lento izolokhu ikhula ilokhu ikhula. Kwaqala lapha ey'timeleni ngingasabi nje ngiyidela ngiyinikela ngishumayela. Kuthe noma sekufika isikhathi sokuthi-ke manje angiqala i-podcast yona le yey'ntshumayelo, ngavele ngathi nje hhayi ngizovele ngikwenza, angizange ngize ngidawuthe lutho. Ngavele nje ngashiya umsebenzi kanjalo emini kwabhanga vele ngawushiya. Ngathi hayi sekufika isikhathi-ke manje. Ngangizwa sokuthi ngiyoqala okunye okusha and ngavele ngakuqala khona lokhu. Ngithe uma ngikuqala kwanzima, akuzange kube lula. Kuzange nje kuze kube lula, cha kwaba nzima impela nje. Ngaswela futhi ngaswela nje kwaguga iy'mpahla nje kwaguga yonke into, iy'mpahla engiyigqoka la ngaphezulu nengiyigqoka ngaphansi zaguga zonke zaphela. Ngaswela nje impela nje futhi kakhulu. Ngiyakhumbula ngelinye ilanga sixoxa nje siyihlalele just nje sixoxela ngaphandle, kwakukhona omunye nje usisi naye edlulela ngendlela enza umfanekiso nje ukuthi yazi lo baba 1 2 3, yazi lo baba engikhuluma ngaye wayegqoka ibhuluku elifana nelakho nje eliphuphe kanje njengalele lakho, ekhomba lele laba ebhuluku. Ngibuka ngithi yo ibhuluku lami liphuphe lokuthi impela sekuze kwenziwa nana example ngalo. Cha kuzima kakhulu impela empilweni, but nganginale faith le eyokuthi lokho engikuqalile soze kuze kufeyile ngoba uNkulunkulu engimkhonzayo he is not a failure and ngiyamazi ongibizile he is not a failure, akahluleki. Uma ngibizwe uye ngempela nami ngeke ngize ngihluleke. Ningangizwa kabi, I'm not bragging futhi angikho proud futhi I'm not saying somewhere, angikho ndawo nje, but khona lokho okuncane uNkulunkulu anginikeze khona angipha amandla ukuthi mangikwenze kufanele ngimbonge ngakho. That's why ngibuletha nje lobufakazi lobu ukuthi nawe ngenzeka kuba uNkulunkulu khona kufakile kwena, khona lokho athi kwenze. Ngizothi mina vele khona ngizoqala ukuthi ukuhlupheka endleleni ngeke kuze kube lula ngoba uNkulunkulu akazange asho ukuthi koba lula, kodwa uthe uzobe lokho enathi. Ngisho noma ngabe kuthiwa njengoba ngikhuluma nje ngendaba ye-healing, ukhuluma ukuphila lokhu ugula, lokho ukuthi abantu bangaze benze example bathi yabona nje uzibani wayegula njengawe njengoba ugula kanje, ngaso isikhathi uyagula kodwa wena ungakukhuluma ukugula empilweni yakho, ungazulinge. Khuluma ukuphila, have faith futhi ungadawuthi lutho, uzobona izinto sezilungile nje sewuphila. Nami ngabona nje hawu le channel futhi nayo seyilungile, hawu nje angithi isisamwe, kodwa lokhu engikubukayo uNkulunkulu ekwenza kuyona ngiyakubonga kakhulu ngoba kwangisiza ukuthi ngibe nefaith futhi ngingadawuthi lutho. Ngizokukhuthaza nawe, kungenzeka kuba ubhekane nentaba ethile ngoba intaba iqhamuka ngendlela eziningi. Singakhuluma ngentaba impela nje uJesu wayepointa entabeni ethi ungayitshela leya ntaba ngoba naye wayekwenza esihlahleni besibuka sabuna. Obvious wayekhuluma ngentaba eyikhomba ukuthi le ntaba ungayitshela ukuthi iphonse kulwandle, izophonse kulwandle uma unokukholwa futhi ungadawuthi lutho. Yinto le shuthi uthi uJesu umekhuluma la uthi ninamandla okukhuluma izinto zenzeke, nifuza ubaba wena. Ngithi noNkulunkulu wadala ngezwi, wayekhuluma izwi nje athi let there be. kuGenesis chapter 1 siyafunda let there be kube khona, let there be. Wayekhuluma izwi kube khona. Mayeqeda lapho usedala umuntu, mayedala umuntu uthi masidala umuntu ngomfanekiso wethu afane nathi, asifuze lo muntu aphinda nqobe nje futhi. Yabona shuthi wayedala umuntu uma ngabe thafane nathi asifuze, shuthi lo muntu kufanele njengoba nathi ngiwuNkulunkulu ngikhuluma izinto zenzeke, lo muntu kufanele angifuze akhuluma izinto zenzeke. Ngizothi mina mhlawumbe ubhekane nentaba yesifo esithile, mhlawumbe ubhekane nentaba yokufuna umsebenzi awutholi, mhlawumbe ubhekane nentaba yendlala, ipoverty, mhlawumbe ubhekane nentaba khona lokho okwenzayo, but uma uthi akubheka kuyintaba, abaningi-ke uma bebona intaba vele athi umuntu yo ngizoyikhushukela ubani le ntaba, bavele bagive up bengakaqali nokuyikhuphuka. Kanti there is a solution. uJesu akathi ikhuphuke le ntaba, because uma uyikhuphuka le ntaba kusho ukuthi uyayibekezelela ubunzima bayo. Akathi uJesu ukhuphukani le ntaba le,
ngoba usho ukuthi ukukhuphuka intaba ngafana nokuthi kubekezelele ukugula, kubekezelele indlala, bekezelela whatever intaba obhekane nayo. Cha, uthi uJesu, if you say intaba suka uphonse kulwandle lizosuka. Okwethu ukukhuluma into eyintaba, ubunzima obhekane nabo, khuluma, kuzawubusuka ubunzima, wena uhambe u-free because sifuze yena. Inkinga omubi wafaka idoubt kithina abantu. That's why namhlanje uzosizwa sikhala ngokuthi abelungu basithathela izinto, abelungu this, abelungu that. Eqinisweni mina khona kufake kimi uNkulunkulu, khona kufake kuNkulunkulu. Omunye nomunye unento uNkulunkulu ayifake kuyena. Engeke izithathwe umlungu, engeke ithathwe abathakathi, engeke ithathwe umuntu. Eyakho uNkulunkulu wayifaka, i-built in ila kuwe. Okwakho nje is to release lento engaphakathi kuwena. Once you release lento engaphakathi kuwe, lento engaphakathi kuwe izokulethela lokuphila okufunayo, izokulethela konke ukuphila okudingayo. But iqala kuphi indaba? Have faith, ungadoubt. Akunabelungu abasithathela izinto noma ngabe bazithatha lezo zinto lezo abelungu. uNkulunkulu nje thina masingaba nefaith esingadoubt, okwethu kuyabuya back ngoba thina sikhuluma izinto zenzeke. But ngizothi mina ke sifocuse kimi nakuwe, kubheke ngaphakathi kwena. Ngesikhathi lokhu upointa ngaphandle akubayeke leminye imina ubheke leminye eminingi ebheke ngakuwe, zibheke unento engaphakathi kwena and uyayazi into nje ngiyenza kanjani, ngene doubt. That's why uzolokhu umuntu ophila ngecomplain. Angiqedelele indaba le. Lithi ku verse 22, and whatever things you ask in prayer, believing. Noma ngabe yini oyicelayo, ukhuleka, ukholwa. Indaba nje ngokukholwa. Lithi you will receive. Sawukwamkela noma ngabe yini esicelayo siyikholwa, singadoubt. Siyakwazi uthi uJesu lana thina sine power yokukhuluma kusuka izintaba. Sinayo futhi le power yokukhuluma ezihlahleni yibune. Sinayo ngoba uthi anizi ukwenza lokho engikwenza kuphela la ezihlahleni. Futhi nathi singakwenza. Uthi kodwa nina nokwenza okukhulu nitshela intaba isuka iphonse kolwandle. Uphinde futhi athi futhi noma ngabe yini eniyicelayo kuBaba, nikholwa na ukwenzelwa. Iqala kuphika indaba. Mhlambe nje uzwa le message awukakamamukela uJesu Kristu. Ngizothi mina iqala la ekuthenini yamukela uJesu abe inkosi nomsindisi wokuphila kwakho. Mconfesse ngomlomo, khuluma ukuthi uJesu uyinkosi nomsindisi wokuphila kwami. Ukhulume ngomlomo ukuthi izono zami ezithethelele. Ukhulume ngomlomo ukuthi uJesu uthathe konke ukufa kwami, mina ngathatha ukuphila kwakhe. Ukhulume ngomlomo ukuthi igama lami lisusiwe kufeni, manje selibhaliwe encwadini yabaphilayo. Confessa uJesu abe inkosi nomsindisi. Uma wenze kanjalo uzophila impilo yokuconfessa ngefaith, ungadoubt. Noma ngabe yini obhekana nayo uyokwazi ukuthi uyinqobe. Futhi ezinye zezinto ezidinga ukuthi ucele kuye, kholwa uzophendula uBaba because wasidala esithanda ngendlela esimangaliso. Foundation yamukela uJesu Kristu, then konke okunye umoya ongcwele, ngoba once wabana nje noJesu Kristu, Jesu uzokupha umoya ongcwele. Umoya ongcwele yena uyobe selokhe kuhamba nawe, elokhe kufundisa, usithanda ngendlela esimangaliso until uzofike la uNkulunkulu afuna ukuthi ufike khona. Bengithi ngizoshare leyo message namhlanje, ngithi according to your faith nje yonke into ila kithi sezandleni zethu nasemilonyeni yethu ukukhuluma, singaphinde sikhuluma ukufa. Ngomusa weNkosi uJesu Kristu asiphinde sihlangane futhi kwivideo elandelayo. Amen.